saliqolo singakophandi hulumeni Isicutha mfethu. Sho mfethu hamba kanjani? Mfethu kushubile. Yimo mfethu bathena nabo lo lapha. Ngile mfethu kuPopayi, wathi uPopayi bengiyasho ukuthi vele akahlangene akazi. Mfethu uRodo mfethu. Khuluma mfethu utheni uRodo mfethu? Mfethu watshele yonke into amaphoyisa. Hawu mfethu singaboshwa mfethu. Uma mfethu. basali bami awuphela uma ngaphela iqolo eminye bisiyofa. Mfethu Popayi ngicela ukhumula iskipa sami mfethu ngicela ukhumule wena la ungagezile izolo. Ngikhumula iskipa sakho. Iskipa sami nje lesi. Hayibo uyajabula ke bona usuneskipa esikadabukile eceleni. Sidabukile. Sidabuke kephi? Yazi manje sidabukile mfethu. Awukhumule ndoda la ungagezile wena izolo mfethu. Hayibo shushu. Ngigezile nje inyawo mina. Geza inyawo ngitshela ngenyawo Popayi mfethu kade ugijima lapha izolo mfethu udlala ibhola. Uzonto ugeza inyawo amakhwapha uthini ngawo? Hayibo ngizowagezela ngoba phela bese ngiyolala futhi vele nje ngisazovuka ngigeze. Hawu mfethu ungageze uthi unganuki. Yabo nje wasilibe sikhuluma mfethu iskipa sami se-edeke ukunuka la. Kanti ngifuna usigqoka mina mase ngibuye esikoleni. Hayi okay shushu ngizosikhumula vele sengiyogeza. Hawu mfethu Popayi njengoba ngabe ngisho amanzi usazobeka amanzi. Walinda uthabile. Dithama walindile kuzobe kwenzakalani ngaso? Asho iskipa ngeke senzeke lutho mfethu. Senganuka iskipa ngo-30 minutes nje. Hayi kahle ndoda. Sonuka mfethu. Angithi uyanuka wena. Bazongihlanyele wena. Nginukani? Unuka iqoqo ndoda. And la ungagezile. Ngazi nokuthi ngizothi unukani mfethu. Ngivuke ngicinene mina ngenxa zakho. Ungazongihlanyela wena. Singiyabona into ekufela ngathi yakuhlanyisa. Mfethu ayikho into engihlanyisayo la uyanuka wena. Yangisanganela wena. Selokhu afile wena ungenzela into engayiqondi kahle nje. Endoda angimini wakufeyilisa baba. Ya kuwena vele. And futhi sengadlula mina lapho mfethu. Ngizobona Themeza ukuthi kwenzakalani. Sibonge inkosi yami. Manje awushoke. Wayehlanyisa wagcina phi ngokuthi kumele uyobuza kusekuthi wafeyila kanjani? Ngayeka. Angithi wena wathi usawuzothi ngibangela isicefe. Ngaqala ngixine ngama-results. Sengixine ngama-mark manje. Ya kodwa vele uzobe ngibangela isicefe na use. Kodwa-ke phela-ke ungasho ukuthi wayekiswa yimini ukuya kuyena. Shushu mfethu isemhlabeni la. Yabo umuntu makutshela into noma kunikeza advice ungenze exactly mfethu njengoba eshilo. Lento akutshela yona uqala uyicabanga ukuthi izokusiza phi manje ukuyisebenzisa-ke mfethu. Oh, hayi ngiyakuzwa. Ngizocabanga ukuthi ngiyayana kusena namhlanje noma. Hayi phela bengingakuthumi kena bese ngitshela nje ukuthi umuntu makutshela into mfethu ungayenzi ungayicabangi. Oh, hayi ngiyakuzwa. Hayi ma kuyazibisa nendaba. Khumula iskipa sami mfethu nase sakho. Asho mfethu ngisikhumule ngempela. Khumula ndoda ngifuna usigqoke iskipa uma ngibuya esikoleni. Asho mfethu ukuthi nje mfethu Hayi ungachazi mfethu. Okay, uma unqena ukusikhumula mfethu waza kukhumule mina. hayi ngizoyikhumulela. Khumula ndoda. Nase sakho. Asungasigqoka ngaphezulu kwesakho. Ngivela ngisenankinga. Vele ngesanuka futhi. Ubungazongiphaphela ngoba nje ngaze ngibhanqe ikipa. Hawu phela ngazi mina bengicathi uthanda ukugqoka esami so bese nginikeza imvumo ukuthi ungasigqoka. Hayi ngiyabonga kwase siqale nje isigqoke ngephutha bengafuni usigqoka. Namanga ubona ngathi uthi iskipa sami lesi phela iskipa ayifani. Vele ayifani mithatha le skipa sakho hamba la. Awesikhova nkabi yami. Sure mfethu. Awusho mfethu unamalini lapho phela siphinde share yakhomba mfethu. Khombo, iphi khombo futhi manje mfethu? Hawu mfethu leyani lesasishaya lapha noSikhukhula mfethu uze wena ucophoza isinkwa. Oh, sengiyikhumbula lo khombo ke le. Manje mfethu inkinga ukuthi anginamali nje namhlanje. Hawu mfethu awunalutho nje. Mfethu kuyabheda anginalutho nje ndoda ngino-2 nje qwi. Hayi ulethe mfethu ulethe uzowenza umehluko nawo mfethu awulethe la sibona. Imali kanti unamalini wena? Mina ngino-R10 la mfethu. Oh, shuthi sekuyi-R12 ke mfethu. Yini ke seyithola ngo-R12? Ish. Yangazi mfethu yazi. Oh yazini, asamse lapha kuSikhukhula mfethu sihlanganise naye futhi. Hayi ngeke nyosi mfethu. Asingayindi mfethu kuSikhukhula mfethu. uSikhukhula mfethu uzothi siyakuyena ngoba nakho sifuna ukuyohlanganisa mfethu. Asizi nje kuyena ngoba nakho ungonakele lutho. Hawu mfethu, sothi siyaphi kuSikhukhula ngonakele lutho mfethu ngoba phela nawe uyazi ukuthi uSikhukhula uzwana noSicutha lo ungamfuni wena. Plazi uqinisile lapha ngimfuni ngempela lo amjida mfethu. Ya, so mfethu asambe thina siye kuSikhukhula mfethu siyohlanganisa naye sidle kube mnandi mfethu ngaze asho lutho. Hayi. Okay mfethu asambeni. Kodwa abonyo mfethu next time mina senze insobo u2 lento le mfethu ungabi khona omunye umuntu la. Next time ke mfethu. Kodwa namhlanje mfethu asimfaka uSikhukhula oba sinamali mfethu. Yeah.
vele asinamali mfethu ingenxa zakho mfethu yabo kuba izolo uyigadile leya ngane leya mfethu ngabe sinemali manje. Hayi ngeke mfethu Sikhova phela mina bengeke mfethu ngikumele ukhalelwe ingane usuku lonke ndoda. Hawu Nyosi mfethu ubungangimela mfethu wena ingoba ubungafuni nje mfethu ingakho usho nje mfethu yabo wena usangude ukuba nemali baba. Vele mfethu bengingafuni mfethu ukuyigada mina leya ngane mfethu. Futhi ngicela ukuthi idlule kule ndaba mfethu. Imali ingiphuthile so ngeke sibutho sebuchithekile. Hayi Nyosi mfethu kodwa nje yabo lo mfethu ubuchithwe ngiyibomu nje Nyosi mfethu mina. Yabo mina kuba ungidedelile ngayo igada leya ngane leya ngabe sinemali manje. Hayi ngeke ndoda mfethu. Asambe mfethu siye kuSikhukhula mfethu sifike somtshena ngale khombo. Nangoko Nyosi mfethu wena indaba ulibalekela iqiniso mfethu yonke into wena njalo uyayibalekela akufuni ukuyifesa baba. Oyi hayi mina ngiyahamba mfethu ngisaya kuSikhukhula ke mina. Hayi bo lo mtshiti. Okay wenyosi ongilinde mfethu. Zakusalagwa icala lisemajaji. Kubi cali kule emajajini lila endlini manje. Yini futhi sekwenze njani manje? Lo mfana waguliwe sevele ikhuluma yonke into njengoba injalo Yabo lo mfana waguliwe. Ubhizi uyafeyila ngapha ufaka ikhala lakhe kuzona zonke indaba engamfuni. Uyazi uyafaka ngathi ngulubi ifuna uthubu. Yes. Sethu uyibeke njengoba injalo uthe nawo ukhona wabaleka senesibab Manje laba abanye bona laba abanye kuthiwa abanalutho ba right bona. Kuthiwa yena bejabula umamfu nje amakheke. kodwa uyabona ukuthi wayengifuna inamba ngalokhuzana ubani lonkunzi bevembu uyabona ukuthi wayengifuna izolo ngiyile lapha ngihamba nawe asimtholanga sahlala lapha yangadliwa umaskito mina lalela ngiyayifuna le namba kusasa ngicela ubuye nayo le namba ngoba kusasa lamaphoyisa ngenzeka ukuthi afuna ukuhamba lapha ayofuna lo mfana lo awumkhombe ngesibhamu noma ahambe ayofuna le ntombi yakho eyibuku fanele abavimbe yonke le nto ukuthi athi fika usefikile yena Cela ukuthi ungasho ukuthi uyithole ngami seyinami. lalela la ayikho into ozongicela yona wena thola le namba le uyilethela kumina siyezwana kusasa ngifuna le namba kusasa ufuna inamba ngiyicela amakheke lamaphoyisa amthengile lo mfana damn it igebengu lezi Yazi ezinye ingoma ziyagadla awuzwe nje uzungalilahli ithemba ngiyazi uyafunda luso uphasa esikoleni faka umoya nkabe yami sekuzolunga awufaka umoya faka umoya nkabe yami sekuzolunga uzungalilahli ithemba ngiyazi uyafunda lutho uphasa esikoleni faka umoya nkabi yami sekuzolunga faka umoya nkabi yami sekuzolunga amadoda. Hayi bo mfethu yeke lento yenza iyabheda mfethu kusemhlabeni la isondo liyajika ndoda yazi mhlawumbe sesizobe kufeyile wena Ayikhuleka baba mina nginendaba nokufeyila vele into zakhona zilongeze ngiphasile nje manje kwafeyila omunye umbhemu. hayi bo ndoda faka umoya nkabi yami sekuzolunga. Wala Sikhukhula mfethu. sure Mfethu sicela usisiza mfethu ukuthi sihlanganise siphinde sishaye le yakho sasishaya lela langa. Khombo yipi? Le sasishaye ngalela langa mfethu keze icophoza lo mjidi. Oh, mfethu ngeke ngikwazi mina sinenkinga eningi kabi sinosicutha ethi. So ngeke ngikwazi ukujabulisa nani mfethu sorry. Okay mfethu. Sizenjani mfethu kungaphasi no-12 nje. Angazi mfethu yazi. Uma samsotha uPopayi mfethu simuze uthini yena. Sambeni mfethu mhlawumbe uzovuma. Awona Popayi. sure kuhamba kanjani Ku right mfethu. Uba phela Popayi mfethu bengicahlanze leni mfethu ikhombo phela mfethu isinkwa nedrink. yazi mfethu bengithanda mfethu ukuhlanganisa inga manje mfethu anginayo mfethu imali kodwa ngicane ngipha abafethu masengithengile. Hayibo.
Hayi ngeke ndoda ngeke. Akukwazi bese singathi sishodelwa lo mtshito uzofuna ukuphiwa. Hayi ngeke mfethu uyabheda mfethu siwushiye kanje. Udlala ngakho. Awafethu. Hawula machita. Hey mfowethu ngisenkingeni enkulu kabi mina la. Azi ayikho into engingayenza mfethu ukuze ngikwazi ukuphuma kule nkinga. Ngisokole yonke indawo manje. Manje ngicela ukubuyela kwana khona umfundo ongenayo manje la. Unesikhathi esingakanani ola? Hayi sengisanda kufika. Uya ngingakusiza ngani? Bengicela ukuzobuza sendaba ama-reports. Yini le? Bengifuna sikhulume sengawo. Hayi lalela bhuti. Ama-report ngiyeza lapha eklasini ngizokhuluma ngawo. Anginabo abafundi mina abangafeyila kangaka. Ngiyakuzwa kodwa manje inkinga le ndaba ngifuna sikhulume personal. Ishushu. Ngisocingweni la. Ngilungisa udaba nami olupersonal. Ngicela uhambe uye eklasini ngiyeza ngizokhuluma ngayo leyo ndaba. Mama yes. Hey wemfowethu. Njengoba ngisho ngayifaka enyakanyekeni ngithi ngiyisizela umfundi mina la. Amaphoyisa ayehla enyuka manje lesikoleni. Indlela yokuphuma ngazi mfowethu ngizophuma kanjani? Bengithi sekupholile kodwa kubuke ngazuthi kuqala phansi. Mfethu. Ngeke mfethu kumele sikhulume lento le mfethu. Ngeke baba usuwenza kakhulu phela manje. Sengenza kakhulu. Ngani manje? Ngalento eyenzayo mfethu. Shintsha indlela yokwenza ndoda. Ngeke phela sikazwena kumina phela ushushu wakithi mfethu. Sekuyazwela manje ngoba sekushushu. Kusawu mina engekho yonke leyo nto. Hawu phela mfethu nabangani mfethu. Mina ngangazi ukuthi into ayenza ungayithandi. Hawu. Pho wazi ngani ukuthi lento engiyenza akayithandi ngoba phela namanje sisabangani. Hawu phela mfethu ngiyayibonela ukuthi lento yenzeke nayo ayithandi mfethu. Kodwa kumina ungaboni. Hawu ngangingaboni kweni. Okay, qhubeka usha ngathi awuboni. Arodo mfethu wrong lento yenzayo mfethu nawe uyibuke mfethu. Njengoba kade ngikutshela nje ndoda la kusemhlabeni mfethu isondo la jika jika. Mhlawumbe sekuzobe kuwena nje ozobufeyila. Uzothini uzojabula uma kunjalo? Hayi. Mina mfethu anginendaba nokufeyila. Vele kade angifeyila so angisanendaba nje. Yabo shushu ngiyam-understandisa mina ukuthi yabo empilweni kumele uluze noma ungalindele kodwa kumele uluze. Yabo nje ngoba ushushu efeyilile ima iphasa-ke. Ima ifunda isifundo ukuthi yini impilo. Ima ingene imgqini. Hayi, ayikho lento eshoyo mfethu. Hayi, ikhona. Kodwa wenze kahle wafeyila engisazombelesela. Yoze kuphela ithemu uyozaphase. Hawu. Hayi Borodo. Uzoxabanisa noshushu. Anginendaba noma sikaxabani. Hawu. Hayi bo, ngiyakukhuza. Grade 7. Angathini? Angikho happy at all ngani. Ayikho iperformance eninginike yona engcono. Kule term esiphuma kuyona. Nifailile. Yes, abanye bazobona kukhona opass kuma reports abo promoted but akusiyona indlela esiphasa ngayo leyo if usifuna ukuye high school. Cause asazi mhlambe siya from different high schools. Kodwa siyafeyila. Osicuthi into abayaziyo ukuzingela. Abayeki ukuzingela. Baphasa njalo ke kuzingeleni. Mekuthiwa kunomzingelo ngo6 uzobe on time umuntu. Labafana ababili laba unyosi nalokhu kwakusonto engathi kuyekeleni ukusonto. Ngizwile ngalentweni. Kuthiwa seniyibiza ngengqwele nina lesikole. Engabe niyaphasa into engabe niyayenza. Umgqwele bani lo? Umgqwele abukhokheli. Lokuthi uyingqwele la. Uyayazi yona ingqwele ukuthi yini? Nibadala nje ubala nje. Yabona nje le yalabafana laba ababili bakashange. Angazi ukuthi kushintsha phi ngoba niphasa kabi nini. Manje angazi ukuthi kwenzakalani ngani. Guys, sifuna ukuya high school la. Ikwagwegwe kufanele ikhiphe onkeshe.
Ingakhiphi nje abafundi abanomali ama-standard learners. Thina sifuna abafundi aba-brilliant. Isanda sala kaGwegwe asikazi saproducer umqubo ongakhulisi. Mawufika lapha fanele ufike ube i-top achiever. Ingane ibuze kuwena. Lokhu kwenziwa kanjani? Lokhu kwenziwa kanjani? Ukuze nawe ube proud ngokuba sesikoleni. But manje uzoqhubeka kanje ayikho into ezokwenzeka. But let himly. Mawukuthi kubiza ukuthi sizongena ngama weekend, sizowangena abantu abami. Sizowangena. Hayi noma ungenza njalo, umzingelo uzophela. Makubiza ukuthi sizophuma i-study, sizosiphuma. Because every week mina kuma subjects ami ngizobhalisa ama test and ngizokwenza sure ukuthi no thisha babhalisa ama test. And abazonitshela ukuthi bazonibhalisa nini. Uthisha uzongena ekseni angene mina athi sibhala i-test manje. Asike isikhathi sokudlala. Sibuild ama future leaders. Abaholi bakusasa. Asifuna ukuthi maniphuma la kusasa siyanibona senigijima lapha emgaqweni nicosha amakopi nicoshe nithi nenza i-recycling. Lo nithi nisiza umphakathi na clean uclean ngoba ngabe uhlele e-office lakho unabantu abakwenzela lo msebenzi lo we-recycling. Please guys, asinganicengeli kusasa leni. Kuliwa yikho into eniyaziyo, nazi ukwenza nje izinto engekho lesikoleni. Angiphasi, angazi noma wena nkosi nosincwadi uyayivula, ngazi noma uyayivula. But nje ubusu right kabi. Ubusu right kabi. Sengijabulile ngithi yabo nje ubusuzwana nalomfana lo wakashaka. Ikhona into ezokwenzeka. Kodwa nje utshona phansi. Usudonsa naye ke manje into engiphatha kabi. Umshonisa phansi naye. Lento oyizelela esikoleni uzizele wena awuzele omunye umuntu. Makuwukuthi uyabona ukuthi lo muntu oseduze kwakhe uyakubambezela. Hlubuka, xebuka kulowo muntu. Usuku wedwa mawusuphumelela. I-report negama lakho wedwa. Achievement ozoyithola ozoyenza kuzobe kuyeyakho. Your own legacy. Ingane zenu zokhula zithi obaba bethu babe yinto enjani. Abazali bethu babe yinto enjani. Please guys. Zimiseleni this time. Ilokho kuphela engicelayo. Sibambisaneni. Uma ukhona ongakuzwanga hamba ubuza kuthisha sikhona sivulile iminyango yethu asiyivalile nenhliziyo siyivulile. Bafowethu akusashawe ezikoleni. Anisabi nini. Niyasleba nje la eminyango. So please anislebeni ngendlela e-right. Yanishiya mina manje la ngiyahamba. Ngaphumela eminyango. Khona uzobe sesukumile emla phambili engidingisele. Please guys, hello. Niyenze leyo nto leyo. Nizoyibona into engizoyenza kunini. Ngiyabonga nibe nosuku oluhle. Nifundeke njalo. I-homework yami yenziwe. Yeah. Sir. Sicela sikhulume phela ngale ndaba engigcine sicela sikhulume ngayo. Khuluma ngilalela. Se lapho ngizobuza ukuthi mhlawumbe akwenzanga niphutha mhlawumbe uphambana amamaki e-reportini. Ngophambana amamaki. Cha bhuti mas recorder thina sisuke sirecord into esuke kuyiyona esuke siyimakile. So angicabangi ukuthi khona amaphutha njalo esiwenzayo. Hawu se. Kodwa yazi i-report lami lithi ngifailile. Lapho mina kade ngifunda sengangenza sure ukuthi ngiqale ngifunde before ngibhale i-exam. Shushu. Phela ukungaphumi unumber 1 akusho ukuthi usufeyileke empilweni. Kubalekile vele ukufeyila. But ngifuna mina nikhuphula amasokisi ukuze kusasa ube i-top achiever. Se angisho mina lokhu kufeyila ukuthi mhlawumbe ngiphuma ngu-number 1. Ngisho lokho sokuthi e-reportini lami bhala not achieved. Not achieved? Yebo sir. Kanjani? Angazi nami se kodwa nje i-report lami langisho 7 owodwa. No, ngisazuke ngiyibhekisise kahle lento. I think vele akhona ama marks lapha ya.
and I think mhlawumbe kuzofanele nginibuyisela amaphepheni ekade niwabhala ukuze sizo-check-a lo error enjalo. Ngiyabonga kakhulu sir. No, hayi kulungile. Yeah. Ungaphatheki kabi mfana wami, uphasile yazi. Ngiyabonga. Awumkhize. Uthando